awuyifaki ingane ngaphansi komsamo wakho Zinsizwa ingaphumi esendeni lakho. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesintuwewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipho seshaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha. Utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kanokhonja. Kanti mina Zinsizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombisi yamncumela Zinsizwa siyamkhomba. Isihlone esincane saphuma ehlathini ekuseni ngobvisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo ngathibanda kancane esontweni ugxamugxama umsathe enkakane lakha lathi ngihamba lithese lositha lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo nomamatheka kuthi faca. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la ku-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu. Thina njengabantu abampisholo sike sicancathane bafowethu kwezinye zezinto othola ukuthi siyazenza kodwa zihambisani nokhokho bethu. Ngomhla ka-27 kuMarch kuyona ephezulu lapha eCathedral eThekwini eDennis Hall Center Bhilidi. So besinembizo yesintu. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke niphelele nonke. Umcimbi uqala ngo9:30 ekseni kuya ku5 ntambama. Kungenwa nje ngo100 kuphela bafowethu. 100 akuyona imali enkulu bafowethu ukuthi mhlawumbe ungaze ungafinyeleli ngesizathu sokuthi uthi 100 awunawo. Incwadi izimpunga yesintu zobe zitholakala ngesaphulelo esikhulu. Kanjalo neziwasho zikaMkhulu Mlaba nazo zobe zikhona, iziwasho zikaNhlanzi nazo zobe zikhona. Abaphelele bonke ke bafowethu abantu lapha eThekwini Cathedral eDennis Hall Center la kukhona khona imbizo yethu yesintu la sofundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Namuhla ke bafowethu nodadewethu ngifisa ukuzoluleka izinsizwa nezintombi. Ngizoluleka izinsizwa ezithe uma zihlangana nowesifazane ngenhloso yokuthi ufuna ukugana oyinsizwa. Nowesifazane naye ube nenhlanhla yokuthi uzothola umendo. Kodwa wathi ezothola inhlanhla yomendo wayithola esenomntwana. Nensizwa nayo ngokunjalo yathi ithola umuntu ezokwazi ukuthi ayigane yathola umuntu osenomntwana. Kunento bafowethu engifisa ukuthi sike siyikhulume. Nani babukeli bempunga yesintu TV la kuma comment ungawubhala umbono wakho sizwe ukuthi wena ubona kanjani. Kodwa mina njengempunga yesintu ngizokhuluma okushiwo isintu ngesizathu sokuthi bafowethu siyalekelelana, siyasizana, siyakhumbuzana indlela eyayikade ihamba okhokho bethu. Uma umuntu wesifazane usunengane noma unezingane sekufika isikhathi sokuthi hamba uye kogana okanye usuthola insizwa ezokulobola uhamba uye kogana. Akufanele ngokwesintu sethu ukuthi uma usuyogana ingane onayo okanye izingane onazo bese uthi uzohamba nazo uye kogana nazo. Kubalekile umuntu wesifazane ukuthi umoya uwehlise ubeke phansi. Ungathathi izinto ngelukuluku. Ungaboni sengathi njengoba usuya kogana uyogana insizwa enezingane zayo uzofica izingane zayo kubo. Bese kube sengathi wena yakhe ingane ikhipheke inyumbazane uma izosala komalume bayo ekuyikini khona. Kodwa into eyenza ukuthi eyakho ingane isale kini isintu esisho njalo ukuthi ingane yakho ayisale kini. Hayi ngoba nake ingane yakho icwaswa
ngokuthi ayisale kini. Kodwa isintu suke siyivikele ingane yakho. Uma ingane yakho ungahamba nayo uye kogana, uzokhumbula ukuthi wena uzofika ungeniswe ngembuzi. Uma ungeniswa ngembuzi uthelwe ngenyongo yakhona, uma uthelwa ngenyongo yakhona usunikezwe isisekelo salapha ekhaya la uzoganela khona. Yonke into yalapha ekhaya egcekeni isiyakwazi. Kodwa ingane yakho yona angeke ikwazi ukuthi mawuzoza nayo lekhaya. Bese yona ifika ihlatshelwa imbuzi kuthiwa ingene ngembuzi. Bese ifika ithelwa ngenyongo yala uganele khona, ngeke kwenzeke lokho. Baningi abantu abalenza iphutha elifana naleyo, uthola ukuthi ingane nabo bazothi bayifaka ngembuzi phakathi kwekhaya lekugane khona unina. Kanti lokho kuyiphutha, kuhamba isikhathi kuyigulisa ingane. Izinto zayo zigcine zingasahambi kahle, izinto zayo zivele zonakale kakhulu kunakuqala. Uzokhumbula phela ukuthi la uganele khona wena umuntu wesifazane, lengane njengoba uyitholile lengane ungakagani, mawuza nawo lekhaya ingane eyethongo. Emathongweni lekhaya alikho ithongo elizothi yami lengane. Kodwa ithongo la komalume bayi ingane ekuyikini, ngoba inkaba yayo vele ikini. Uma ihleli kini ingane iyoyithola inhlala kahle, iyohlala kahle ingane, ikhululeke komalume bayo, izinto zawo ziyikhanyele. Kodwa uma ingabikwa kulomsamo lo wena oganele kuyona, izinto zawo kulula ukuthi ziphambane kokuqala kokugcina. Ake sikushiyeke lokho. Uma lengane yakho usuhambile wathi uyogana nayo, izokhula phela ingane ihlakaniphe. Ngenkathi manje ezinye ingane ozizalayo nale ndoda sezenzelwa amasiko phakathi kwekhaya, yona ayisasondele emsamo. Izoba naloko ingane izobona sengathi iyacwaseka. Kwakuvikelwa zonke lezo zinto ukuthi ingane ihlale komalume, ukuze makufanele yenzelwe isiko elithile yenzelwe khona komalume, la ihleli khona komalume. Uzothola ukuthi phakathi kwalegceke kunezinto ezithile eziyingqinamba. Eyakho ingane ngesizathu sokuthi ayinayo inyongo yale ekhaya, ayithelwanga ngenyongo yale ekhaya, ayizuvikeleka emsamo wale ekhaya. Ezinye ingane zale ekhaya zona zizovikeleka kumsamo wale ekhaya ngoba vele zale ekhaya ithongo lizokwazi ukuthi lisebenze lo msebenzi wokuzivikela. Ngokwesintu nangokwemvelo bodadewethu, uma uthola inhlanhla yokugana usunengane nomunye umuntu, uma kuwukuthi ubudlelwane bakho nobaba wayo ingane abusekho buhle, leyo ngane ngokwesintu kuthiwa ingane kagogo nomkhulu, isala kini. Bese kuthi ugogo wayo okuwumama wakho nomkhulu wayo okuwubaba wakho kuba yibona ingane abayinakekelayo. Musu kuba nexhala lokuthi ngeke ngikhulise izingane zenye indoda yami ingane isale ekhaya. Uma kuwukuthi ingane yakho uyayikhumbula, iyokwazi ukuthi ifike ikuvakashele la ugane khona. Uma kuwukuthi ingane yakho kukhona okuthile ofisa ukuyenzela kona, uyokwazi ukuthi uyifakele imali ihambe yekini imali, abazali bakho kugogo nomkhulu bayenzele lokho kuhle. Akukho ongeke ukwazi ukuyenzela kona ingane yakho ngoba ingane yakho iphuma okhalweni lwakho. Nani Zinsizwa othola ukuthi uzoganwa, umuntu othola ukuthi usenengane nomunye umuntu unengane yakhe. Akuyona inkinga uma nizobonisana ukuthi ingane isale kubo. Uma ufisa ukuthi umlekelele ekutheni lengane ayikhulise, ungakwazi ukuthi umlekelele ngokuthi imali ihambe iye komalume bayo ingane, izinto zenzeke khona. Nayi into enzakalayo, uthola ukuthi insizwa iganiwe, yaganwa umuntu wesifazane onengane. Iyabe simthatha lo mntwana okanye yameseka ngako konke, yamfundisa, yamkhulisa, yamsupporta nje, wayondla ngesizathu sokuthi uthanda unina wayo, akafisa ukuthi ingane yakhe kube ukuthi iyasokole khona. Ayisupport nje ngayo yonke into, ayenzele kahle zonke izinto. Bese kufika isikhathi sokuthi ingane ayilotsholwe. Iphutha abantu abalenzayo uvesana athi umuntu lengane ifundiswe yimini, akhohle ukuthi konke kade kwenza ngothando. Uma sekufanele ukuthi ingane ayilotsholwe, ngeke ikwazi ingane ukuthi ilotsholwe kuwena baba ongeyena ubaba ngokwesende. Ngeke ilotsholwe kuwena ngoba mayingalotsholwa kuwena izinto za ingane zingaphambana okokuqala kokugcina. Ingane kusuke kufanele ukuthi ihambe iye kolotsholelwa komalume bayo ngoba
ingane akuyona yomuntu ophilayo kodwa ingane eyethongo ekuyilona elayidala. Yingakho bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu ngithi ake ngifike siyikhulume lento bafowethu ukuthi kulezo nsizwa othola ukuthi mhlawumbe zithema zithola inhlanhla yokuthi ziganwe kodwa zabe sezithola abantu esebenengane. Awukwazi leyo ngane yalo muntu omlobolile ukuthi uyifake ngaphansi komsamo wakini. Awukwazi ukuyenza leyo ngoba leyo ngane ayiphumi esendeni lakho. Awuyifaki ingane ngaphansi komsamo wakho nsizwa ingaphumi esendeni lakho. Kodwa uma kuwukuthi leya ngane ayinayo indawo yokuhlala mhlawumbe ikomalume layo ke selabhidlika, kubalekile ukuthi ke ize izohlala kulungile ilithole uphahla. Kodwa niyitshele ukuthi wena ke mntwana phakathi kwale ekhaya awekho amasiko esokwenzela wona. Ungabophatheka kabi uma ubona abanye mhlawumbe sibenzela amasiko njalo njalo. Kodwa mase kufika isikhathi sokuthi iyalotsholwa leyo ngane, anokwenza isiqiniseko sokuthi ilotsholelwa komalume bayo ukuze izinto zayo zihambe kahle. Singasabuka ukuthi le ngane ngiyikhulisile mina, ngayondla mina, ngayifundisa mina. Konke lokho ubukwenza ngothando ngoba engekho umuntu ongakwenza lokho. Wawungasho ukuthi ngokwenza kwakho lokho isikweleti leso oyodinga ukuthi ukhokhelwe sona ngelinye ilanga. Kubalekile ke bodadewethu ukuthi nazo ukuthi uma usunomntwana sekufika isikhathi sokuthi gana ingane yakho ayisale kini bese kube uwena ohamba uye kogana ukuze ingane yakho nayo izokwazi ukuthi inhlanhla zethongo la komalume bayo bese zikwazi ukuthi ziyembathe ziyisebenzele. Angageqiki amagula ngoba angemuki. Ngiyacela ukuthi nithathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Uma kuwukuthi impunga yesintu uyayidinga mhlawumbe ukeKapa ukeGoli uphesheya kwezilwandle, le nombolo lezo zibona ziloke zivela siyakwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikwazi ukuxhumana emoyeni mongakwazi ukuthi ufike emphelandaba. Kodwa mongakwazi ukufika emphelandaba impunga yesintu uzoyibona bukhoma nixoxe nayo bukhoma. Uyakwazi futhi ukuthi ushayele zona inombolo lezi senze inhlelo zokuthi ufike emphelandaba sizokunikeza umhlahlandlela. Impunga yesintu ke bafowethu ayiwushaya umhlahlo, ayihloli impunga yesintu kodwa ikuchushise kwezinye zezinto ezizinkinga osukubhekene nazo ngokumsamo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe bese siphelele sonke lapha kwimbizo yethu engomhla ka27 kuyona inyanga ephezulu lapha eCathedral eDennis Hall Center iBelidi. Umcimbi uqala ngo9:30 kungenwa ngo100 nje kuphela. Asibonane khona ke bafowethu bese sithi nje impunga.